Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa. Kunomuntu okaphuphe bemdubula. Uma bemdubula omunye inhlavu zimthole. Lelo phupho bafowethu lisuke lichaza isibango. Lisuke lingasho ukuthi uzodutshulwa. Kodwa ithongo lisuke likukhombisa ukuthi kunabantu abasebenzisa izinto ezimbi abazithumela kuwena abakugadla ngazo. Uma kuukuthi uphupha udutshulwa kodwa abakudubulayo bayakugeja, kusho ukuthi lezo zinto ezimbi eziyimithi azikutholi. Kodwa uma inhlavu zikuthola kufanele wazi ukuthi lezo zinto abazithumelayo kuwena ziyayithola indawo, ziyakushaya. Kubalekile ukuthi uma uphupha udutshulwa usukume kuze ukwazi ukuthola usizo. Ungacabanga ukuthi kukhona abantu abazokudubula, bekho abantu abazokudubula, kodwa usukukhonjiswa ukuthi kunabantu abenza izinto ezimbi abakugadla ngemithi emibi.